Well, God bless each and everyone okhona njengamanje online. This is uDr. Slindo Mhado, the prophet. Ngiqhamuka kwiBible School yaziwa ngokuthi i-Prophetic Wave Bible School. Ake sikhulume ngento encane namhlanje. Sikhulume ngalento ebizwa ngokuthi i-prophetic ministry. Because there is something yaziwa ngokuthi prophetic ministry. So kulo 9 minutes esiyakona, I want us to discuss sithole more information, more insight about lento ebizwa ngokuthi i-prophetic ministry. By the way, njengoba ngila online ngikho amakhanda ngiyishare kanjalo yabo, ngenxa ukuthi sinawo ama face to face classes, and ama face to face classes ethu abase Pinetown, and ama registrations avula ngoJanuary, but ungakwazi ukungena nje manje kwi-waiting list sikulungisa indaba yakho. But ama-registrations aqala nje ngoJanuary. I-Prophetic Bible School esePinetown ebizwa ukuthi i-Prophetic Wave Bible School. Right, I want us namhlanje sikhulume one of izinto ezibaluleke kakhulu kwi-prophetic ministry. Lento ebizwa ukuthi i-prophetic ministry. Now, there is something ebaluleke to understand as umuntu on a calling, ukuthi kunento ebizwa ngokuthi i-prophecy. Then bese kuba khona into ekuthiwa prophet, because those are the two different things. Khona prophet, then bese kuba khona i-prophecy. So when we speak about i-prophecy i-message elethwa uNkulunkulu ngomprofeti. And uma besikhuluma ngomprofeti, umprofeti uyena usuke eyisitsha esikhethwe uNkulunkulu ukudeliver a prophetic message. Do you understand? So ilezo zinto ezibalekile ukuthi ufuna kwazi ukuthi khona umuntu okuthiwa umprofeti. So umprofeti operator kwi-anointing yaka prophecy noma operator kwi-office laka prophecy. Kanti uma ngabe sikhuluma ngeprofecy, iprofecy ingena ngani? Ingena ngomprofeti. So in other words, umprofeti uyena oba i-envelope yokuhambisa a message, which is a prophetic message. Now, bese bakhona lento esikhuluma ngayo namhlanje masikhuluma nge-prophetic ministry. So i-prophetic ministry into ebalekile ukuthi na we understand, ngoba nawo futhi inebanga lawo elide ufuna ukuliqonde as umuntu oprophetic. So kunomuntu oba ngumprofeti because uNkulunkulu emordaine ukuthi abe ngumprofeti. Then bese kuba khona umuntu o-operate kwi-prophetic anointing. So in other words, you can operate with prophetic anointing, which is a prophetic ministry, as much as ungasiyena umprofeti. So kune possibility ukuthi ungabe umprofeti but u-operate kwi-anointing le bizwa ngokuthi i-prophetic ministry. So it's either une-gift yaka prophecy noma u-operator kwi-anointing yaka prophecy, then anointing yaka prophecy ile kunikeza i-prophetic ministry. So akusiyena wonke umuntu oba ngumprofeti. Kunabantu abakwazi uku-operate kwi-prophetic ministry only to find ukuthi abasibona abaprofeti. Ngoba you can operate kwi-prophetic ministry 100%. Ungakwazi ukubona ama-visions, ungakwazi ukubona ama-dreams, ukwazi ukuzwa ngodlebe likamoya, but only to find ukuthi you are not a prophet, but you are operating under a prophetic ministry. Yabo? So la ka prophecy kulezinto eziwu-3 efuna ukuziqaphele ezibaluleke kakhulu ka prophecy. Number 1, kune spirit of prophecy. Number 2, kube khona i-gift of prophecy. Number 3, kube khona i-office of a prophet. So lezo zinto zibalulekile ukuthi uziqonde kuqala, isikakhulukazi mabe wazi ukuthi ubizelwe i-anointing yaka prophecy. Number 1, when you speak about umuntu operator kwi-spirit of prophecy, so umuntu operator kwi-spirit of prophecy, lowo muntu akakongeni ngokugcwele ki-gift, sorry, kwi-office of being a prophet. Yabo? Ukwi-spirit of spirit of prophecy.
So amanye ama-prophetic scholars umuntu operator kwi-spirit of prophecy lo muntu bathi ukwi-beginning stage of i-prophecy. So uma ngabe eki-beginning stage of i-prophecy yena ngaprofeta anga-operator futhi kwi-anointing yaka-prophecy, kodwa i-prophecy yakhe ayibi lula kakhulu up until aze amithe umuntu o-operator kwi-office of a prophet, and then lo muntu operator kwi-office of a prophet amsize uku-activate i-gift yalowo o-operator kwi-spirit of prophecy. So o-operator kwi-spirit of prophecy uyamdinga umuntu ongumprofeti eduze kwakhe, and then once wanalowo muntu ongumprofeti eduze kwakhe, lowo muntu ongumprofeti eduze kwakhe umsebenzisa njenge-Ariel. So ngamanye amazwi u-operator kwi-anointing of a prophet. So ngamanye amazwi yena ethe ngumprofeti kodwa adinga ukuba seduze komprofeti ukuprophet. Lento ijwayelekile kakhulu especially kuma-prophetic kuma-prophetic churches. Uthola ukuthi uma ngabe ungaphandle awukwazi ukuprofetha, but as soon as ungena ebandleni eli-prophetic, as soon as ungena ebandleni eli-prophetic nawe uzibone sewukwazi ukuprofetha. Mhlawumbe uthi uma ngabe uwedwa awukwazi ukuprofetha, but as soon as ungena kwi-viyo noma kwi-group yabaprofethi, noma ngathiwa igroup enjani la nihlangene khona abaprofethi abaningi, nawe uthi uzokwazi ufike u-operate. So lo muntu use-operator kwi-spirit of prophecy. So i-spirit of prophecy singaphansi kwale category sibiza nge-prophetic ministry as well. You understand? So ezinye into ezibalulekile-ke lezo ukuthi kufanele uku-understand ukuthi why ngikwazi ukuzwa in the realm of the spirit uma ngabe ngiphakathi kwabazalwane noma ngiphakathi kwabaprofethi, but uma bese ngingedwa ngingakwazi uku-operator easily. It's just because we are operating with spirit of prophecy. Then bese bakhona umprofeti number 2. When we speak about umprofeti number 2, umprofeti number 2 yena u-operate again kwi-gift of i-prophecy. So in other words, u-operate kulento ebizwa ngokuthi i-charisma of prophecy, i-charisma of prophecy, which is a-gift. Mind you, ungakhohlwa ukuthi when we speak about i-gift uNkulunkulu uyinikeza noma ubani afisa ukumnikeza. So there is nothing you can do yokuthi I just want to prophesy, I want to prophesy smoothly, I want to prophesy like A to Z, or rather, there is nothing that you can do ukuze uthole i-gift. But i-gift uNkulunkulu uyena oyinikeza abantu bakhe ngokuthanda kwakhe, and even uPaul isho le nto kwiBhayibheli ukuthi ubanikeza ngokwakhe ukuthanda uNkulunkulu. So i-gift ukubona uNkulunkulu ne-favor, then mesakunikeza that favor you operate with prophetic anointing, then you start prophesying, you start operating with gift of prophecy. So i-gift ayikwenzi ukuthi uthi you are highly anointed. No, i-gift is just as pure. Yabo. So as soon as uba ne-gift of prophecy, i-gift of prophecy iyi-challenge because noma ngathiwa uwile, you will continue prophesying. Even noma ngathiwa awusekho God-centered noma awusena i-character eno Christ, but you will proceed nama prophecies, you'll prophesy like A to Z because i-gift will always be there. So i-gift ayikwazi ukususeka kuwena. Then bese bakhona i-office of a prophet. So when we speak about i-office of a prophet, umehluko nge-office of a prophet ila osuke so-ordainwe khona ukuthi you are operating ngokugcwele ki-office of being a prophet. Do you understand? I-office of being a prophet. So namhlanje sikhuluma ngani? Bengithi namhlanje sikhuluma nge-prophetic ministry. Ukuthi i-prophetic ministry inalezi inhlaka zontathu efuneka uziqaphele. Ukuthi you can prophesy kwi-spirit, you may prophesy futhi kwi-gift, and you even prophesy futhi kwi-office of a prophet. So into ezibalulekile lezo ukuthi uziqapheleke. Manje for the sake ukuthi si-online, asikwazi ukuyikhipha yonke le information online. That's why ngihlezi ngi-encourage ukuthi okay, sinale class epha in town eli-specialize nge-prophecy kanye nanefundo zaka-ministry nje noma kuthiwa ezaka-theology. Mangabe ufuna uba ingxenye lele class, please inamba yami ikhona kwi-bio, ngicela ucheck nje lapha phezulu kwi-bio, noma ngathi ku-Facebook noma ngathiwa ku-TikTok, inamba yami uzoyithola kwi-bio, ngicela uyithathe lapho ungi-inbox usho ukuthi Mprofeti uMatwe ngiyathanda ukungena kwi-Bible School ngonyaka 2036 ngenza njani, and so wenza ama-means ukuthi uNkulunkulu akusize nawe ukwazi uba ingxenye lele class. Let me pray kulo 30 seconds of cell. Father, I pray upon each and everyone ongilalele njengamanje nombuka njengamanje online, in the name of Jesus Christ ngikhuleka ukuthi le gift abe activated nakubona, in Jesus mighty name, our living God, amen. God bless you and thank you so much for your time. My name is Prophet Slindo Matwe, Wagi Prophetic Wave Bible School. Shalom.